Lelo libizo ukuthi indaba yesintu kuba khona nje ngolesithathu from 7 to 8. Mhlawumbe bathi sikhuluma ngendaba la singathi indaba engakhulunywa kalula ngenxa yokuthi vele siyazi ukuthi izinto khona izinto zekhaya nezinto zesifuba nezinto nje abantu abangeke bakwazi ukuyikhuluma esidlangaleni. Kuyenzeka wesifazane abe namandla ukwedlula isoka lakhe aze agcine elilekelelile ekutheni lilobole yena. Right? Ngeke uzukwazi wena lokho uzubona ukuthi abasemizini bafikile bakwenze konke okukhona kanti owesifazane uyena okuhlelile lokho. Kuyenzeka nakwezinye igameko uthola ukuthi usisi yena lo lotsholwayo udimanda wayona imali ukuthi ayithathe kubazali omalume kusuke lotsholwa kubona. Ngezathu beyihlukahlukene abanye nje bayasho ukuthi ngenxa yokuthi ngisuke ngazi kahle ukuthi bazoyidla le mali kanti kusafuneka sakhe umuzi kukhona izinto kusafuneka ibuyele emzini. Namhlanje ke sithathe le part yokuqala yale conversation ake siyibheke ke le ye-mix yokuthi owesilisa mengenawo amandla owesifazane enawo amandla egcine kwazile ukuthi kube ingxoxo nje yaziwa yibona but mhlawumbe igcine iphuthukile-ke emndenini. Sithini isinto ngaleyo nto leyo into eyenzeka uvele ngoba vele kwi-society yethu asilingani abantu besifazane nabo sebebe nawo amandla ekudlela abantu besifazane i-conversation yabo kwenziwa vele kuyathandana abanye bazothi no athini amadlozi akulowo muzi okusuke kuthathwa kuwona imali yawo iphinde futhi izonikezwa lo wesilisa. Le ndaba ke sikhuluma namhlanje we have uDr. Khehlelezi kanye nomlekeleli Mbanjwa. Madoda sinibingelele setshe ukuthi nasi namhlanje siqale kwena Dr. Khehlelezi njani? Indumandumane yakhe mesizweni isihlahla somdlebe nangela mzimba phetshe mfasana empahla kiswe zamadoda yabo. Dictionary indaba ethi umndeni sengingenile ngiyabingelela futhi Alex ngibingelele nabalaleli lapho bekhona ngibingelela amakhosi wonke alalele nabaphathi bonke lapho bekhona ngithi ngiyanihlonipha ninjani nonke. Siyabonga. Amen. Bese kuzoba ke ne-research lombhalo wencwadi mnumzana oyimlekeleli Mbanjwa. Sohlaza ngiqale ngibingelele kumne wethu ngala kwesokuphonsa udokotela uKhehlelezi lo bingelelayo unduna kaNdaba untombi siyamncumela unsizwa siyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini kuseni ngovisa livuthulwa ngoba sigcwele amabethe umuthi wentombi ezithi zingawubuka bese kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhliziyweni. Ngiyakhuleka Okusho manje zishana ke ngiyibonga zishana ngiyibonga uswela dokotela kuze ke nomfoka Mbanjwa ngizofika into emqubeni ke mina ngokuzayo ke uzozizwe zami. Yes. Sure. Yebo doda ngiyafisa ukuthi lento siyibuke ngokwenzekayo into engiyithandayo ukuthi kwanina nibasha but niyabona ukuthi izinto zenzeka kanjani khona izinto ezenziwa isimanje bese ke niyabona ukuthi ke hayi ke ngokwesintu kuyenziwa khona kodwa kuyaphambuka asikuvumi into eyenzeka lawo leyo. Yes. Ekutheni uthola ukuthi umjetha akanawo amandla usisi lo mlokolayo unayo imali into ekhona. Yes, into ekhona ayintsha kuyikuthi it's a secret into efihliwe abantu abangafuni ukuthi ibebe bayazi abantu abaningi ngoba phela kunento ngiyithandile mawuyibeka wathi kunezinye izinto ezamahlazo wethu ekamereni mina nomama esingayikhulumi kubantu noma futhi ongeke uzuyixoxela umngane oyanazi ukuthi imfihlo yena kodwa manje iyahlupha lento ngoba ihlupha la yabona umuntu wesifazane kunika imali wakulobola noma kuyena opowerful kakhulu ngemali endlini mase nixabana lento ihlupha lapho ngoba uma lapha nesangweni athi wena nje ubona le trunk oyigqokile yimi engakuthengela so nje umusu ukukhuluma kakhulu uyafuna nokushaya umthetho vele uma esenze kanjalo uyena umuntu ozogcina seshaya umthetho lokho nje that's the fact. Umezwa ukuthi makabuye ngo3 ekseni wena ukhona uzothi hlala lapho otherwise ngizoyiterminate le contract ngoba uyena phela okusayinisiwe. So ungayibuki lento ngokuyihalela ekutheni ishobheka oMbanjwa umuntu wakhe uyena umlobolela kuze nama terms and conditions. Yes, and then bese siya lana futhi esintweni ngokwesintu sesikhuluma iqiniso it's not acceptable akuvumelekile ngokwesintu but I lifestyle yamanje siyiphila manje we cannot reject it because sikwi-new generation indlela esesiphila ngayo manje entsha and ngeke uzumsolo umuntu ngeke uzumjaje ngaleyo nto but ngokwe-lifestyle ngokwasedlozini angeke at least into angayenza owesifazane akamniki ipiece job amqashe bawu2 sesifuna ukuthi manje sizama ukuyixhumanisa naseyidalweni kahle kahle sesiya singenisa ngo-back door le mali sifuna ukuthi igcine ixhumene exactly ayisebenzele maybe for a week then besiyamtshela ukuthi yazini ngoba ngikuqasha ngifuna ukuthi ngivale ihlazo njengamanje ngifuna uthathe le mali mangiqeda ukuqasha ngiholela ngizokunika abnormal payment maybe ngikunike 70,000 per week le mali ngifuna uyithathe bese uye ekhaya straight I will make sure ukuthi mina ngiyimanager ngiyayimonitor le mali le ukuthi uyisebenzise in a wisely way ngale ndlela engiyifunayo in otherwise uyijulukele
All right, well, we're troubleshooting as well. Ekutheni yes, ikhona no problem, kodwa ikhona indlela yokuthi uyigweme. Mbanjo? Yeah. Ngiyamthanda uDr. Khehlelezi indlela ayibeka ngayo Sohlaza. Kodwa ke bengifisa ukuthi lento ngiyibeke kanje na Dr. Khehlelezi. Yes, ba. Uyabona Sohlaza masibuka Yashisa le ndaba mina sengikhumule nje. Hayi induku masibuka nje into sonqayo yelobolo. Yeah. Nokulobolana kanjalo nokugana noma nokushada. Yeah. Inhloso lapho kusokuthi owesifazane kumele ahambe ovusa umuzi wakakhehlelezi. Yes. Yingakho kumele ukuthi owesilisa kube uyena olobolayo. Uma Sohlaza uzothatha imali owesifazane